Okunye kufanele ukwazi ukuthi thina sabantu ke nje sizokukhuluma. Mawukhona nje la emhlabeni uphila kanye nathi sizokukhuluma. Noma ungenza kahle kangakanani, uthi usebenza kanzima uphumelele, sizokhuluma nangayo lo mpumelelo yakho sisho ukuthi hayi uphumelele kodwa unje. Ngeke siyiswele thina into esingayisho ngamabala. Sigudi kabi thina sabantu as a people. Sizokutholela nje into esizokusho yona. Noma ungayeka futhi uthi hayi abantu bangikhuluma uhlale phansi sikhulume futhi sithi awubuki udwaxabele wayithi wenzani useshayikile empilweni ufeke manje ucaca ukuthi uyafaka sikhuluma usufile useboxeni sithi abuka ukhamiseleni akawuvali wasibona phi isidumbu singawuvalile umlomo. What kind of corpse is this? Nje sizokhuluma thina nje ke mawuke wa exist nje emhlabeni noma ungaze ufe sizokhuluma thina. Kaphiki nathi sinjalo kodwa sixakekele emakhoneni ethu. Masibeka amafoni phansi sixakeke ibhadi mangasuze zethu kodwa nje zakho ngeke siyeke phela nathi sabantu.